futhi ukuthembeka kwesibani kuyisimanga ukuthi le khandlela elivuthayo livuthiswe noma uNkulunkulu owenze ukuthi livuthe. But le khandlela lona ngokwalo wena ngeke lakuphoxa noma ungalikhanyisa indawo lizokhanya noma uyalithatha uyolibeka ku-one room lizokhanya. In other words, le khandlela will make sure ukuthi lenze i-office yalo ngaphandle kokuphoxa umuntu. uNehemaya uNkulunkulu ubekile enhlizweni yakhe. uNkulunkulu wabeka enhlizweni yakhe ukuthi ngempela ngempela mfakele le tshisakalo yokuthi afune kuyovulwa izindonga zaseJerusalem. Ingakho nakachaza-ke uNehemaya ukuthi ngenkathi ebizwa kuhlala kuye ukuthi makaye eJerusalem, wavuka ebusuku wasuthatha abambalwa wasuhamba nabo. Kwangathi usabile ukuthatha isixuku ngoba isixuku sihle but isixuku siyavama ukuphazamisa. I-disadvantage yesixuku senza ukuthi nobhacile phakathi kwalesixuku singamboni. That is why singabi deceived. Sicabanga ukuthi Sunday nakugcwele la sonke sisindisiwe. Isixuku. Ngoba wacabanga njalo uzohluleka ukureserve iroom lokuthethelela umuntu ongasindiswanga. Nasaqala bheda akhuluma ezinye izinto kuwe. Uzokhubeka uzibuza ukuthi uyikhuluma kanjani into enje endlini yenkosi ukuthi akafinyelelanga ekwazini uJesu. Esiphambanweni yena uyile wambona ebethelwa kepha azange azihlanganise naye. Abeza ubuhlungu ngokufa kwakhe yena kebuzwanga ngoba kube bekabuzwile bekangeke azwisa abanye ubuhlungu. Manje uNehemaya-ke athi lamazwi njengoba aphuma hamba labantu ahamba nabo akabatshelanga lokhu uNkulunkulu akushilo. Asiphindeni uverse 12 ilayini lokuqala nje. Ngavuka ebusuku mina nabantu abathile abayingcosana angitshelanga muntu lokho uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami. Uthi angitshelanga muntu lokhu uNkulunkulu akubeke enhlizweni yami. Kube imfihlo yami noNkulunkulu. Kwangathi uNehemaya usabile ukutshela abantu ukuthi uNkulunkulu utheni. Ufuna labantu abatshelile kube yibo abazocisha lo mlilo. So yabona-ke ukuthi ngasikhathi ezinye izinto asizikhulume ngoba sisaba abathakathi. Sisuke singazikhulumi ngoba siprotecta lo mlilo ovuthayo. Abathakathi uNkulunkulu wasisolvela ngabo. Ngisho nalabo abasazozalwa nabo bazoza netechnology yabo yokuthakatha but thina sasolvelwa 2000 years ago eCalvary. So akatshelanga muntu uNehemaya. Ungavume kube khona umuntu ocima isibani esakhanyiswa uNkulunkulu. Cela amadoda amathathu eze la oqala nakazizwela ukuthi yena ngaba uNkulunkulu kusukume yena kuqala. Insensei.
nangu uNkulunkulu. Utrendile uNkulunkulu kule viki. Nimbonile ku-social media ukuthi bekatrenda. Amen. Wozoma la simakade. Malapha. Malapha. La bamba la. Ubheka la. Yes, cela ababili. Hayi mana. La. Qantate la. Yeah. Ngifuna ukubheda yazi. Khumbula la ngakuthola khona. Ngakubuyisela emuva ngenkolo ne. Hallelujah. Ungavumi kube khona umuntu ocima isibani, ocima ikhandlela, ocima itorch. Uthi David, thy word is a lamp unto my feet. Ungavumi uzocima le lamp. Amen. Asiye. Why sisho lamazwi na? Ukuthi abaningi abacishelwa aba-influenswa ukuthi bacishe iy'bani zabo abazi ukuthi bamdisappoint uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu qobo lwakhe owathi wena nawusindiswa wasondela yena ephethe umetshisi ezolayita la. Waceda wabuyela emuva wamalapha. Kulayite bani? Yena lo layitile akekho ku-business yokuhamba cisha amakhandlela abantu. Ingakho ngasikhathi na ukhala ngey'nhlupheko, ukhala ngento eziningi, uyakubheka nje yena ujabulele ukuthi umlilo usekhona. And nakunomlilo uyazi ukuthi awunophela. Bamba umetshisi. Zikhanyisele lakho. Umehluko phakathi kwale y'bane ezimbili ezikhanyayo imuphi na? Lona ukhanyiselwe uNkulunkulu. Wamukela uJesu. Waba uLord and Savior. Lona ukhalele lo. Wamukela uJesu. Wazikhanyisela yena. But uJesu akamamukelanga as Lord and Savior. Umamukele as Savior. Umamukele ngoba afuna ukuthi nasenkingeni amkhiphe. But ukuthi amdumise nokuthi enze intando yakhe, he is not prepared. Abasebunzimeni yilaba nedabazi ukuthi i-advantage yabo ukuthi bane-backing kaNkulunkulu. Laba abana-backing kaNkulunkulu. Uma bangathi bane-backing kungenzeka kube i-backing yaSathane. Yilaba emabandleni abathi nami musi ngiyakwazi ukuhlabelela. Nami musi ngiyakwazi kuba u-Asha.
ama-position abawafunayo bawafuna ngemotive eqale nge-competition ne-comparison. Izwi lakho liphilile, sho njalo umlobo wamaHebheru, liyehlukanisa umoya nomphefumulo, amalunga nomkanja. Asihlukaniseni-ke ngezwi lakhe. Laba bangaze benze nento engasi right uma babona umama uHlatshwayo eshumayela, bathi nami ngiyakwazi ukuvangela, kanti akukho kibo, suke bazibasela. Laba uma bangadili ngeinhliziyo zabo bazolimala, ngoba kunokuthi baphakamise izandla bakhonza inkosi, babheka ukuthi licisha nini lela khandlela. That is why sometimes sebabe namanga, ba-create amanga ngalo mzalwane. Kahle indaba yikho kulo mzalwane, ikule khandlela elivuthayo. Why uNkulunkulu alwa ku1 Peter nakalwa nabazalwane kuthi abanye bayahlupheka ngoba bazigaxe endabeni zabanye abantu? Yazuliswa yini? Ulwisa ukuthi uNkulunkulu wena ubona amakhandlela akhanyayo, but awuyazi motive yalo khanyiseleli. Wena ufaka sanje, awazi mina ngithini ngalo. Ungavumi kube nomuntu, kube nesimo esicisha lo mlilo lo. Kunento uNkulunkulu emjabulisayo, kuthi noma ahamba nale khandlela livutha, noma uhambe edini lethunzi lokufa liyokhanya, noma ukucelebration yomshado liyokhanya, noma usesifeni ushonelwe liyoloku likhanya. And to your surprise, to your surprise, uma uthi ngibangela izinkinga, uma kwenzeka ngishonelwe uhleka, efuna ukucima le. Wabona ukuthi uPenina wabona ukuthi uyahluleka, wakhuluma necabinet yakhe, wajikelwa yilo amthembile esewumpriest, ebuzwana umbuzo ngisho nabangakholwa bayasaba ukubuzana lo mbuzo, noma bayasaba ukukhipha le statement ukuthi uyodakwa kuze kube nini, ngoba wombuzo endaweni engafanele. Nalona ukuzagcine lo mlilo uvutha akaphendulanga kabi, impendulo yakhe ngathi beyifihle lo mlilo. Wacha ngidakwanga, mina nje engikwenzayo ngithulula umphefumulo. uJesu ke wayizama le ndaba kuloya mama loya, amen. uJesu emhloloza loya mama, ubefuna uma uzokhumbula ufuna usizo kuJesu ngokuthandazela somebody. uJesu athi kuye, hayi khona akukuhle ukuthatha ukudla kwabantwana ukunika izinja. Wathi uJesu, wathi lo mama, hayi angilicimi le khandlela lokukho kwami, noma sengibizwe inja, noma kufaniswe nayo, but ukuvutha kona kuzovutha. Nkosi nezinja ziyayi, ngamanye amagama uyavuma ukuthi okwamanje ungangibiza inja, it's okay. Uma ngibizwa nguwe uyinkosi, it's okay. Ungangibiza inja okwamanje, but I know the open secret ukuthi nangithi mina nezinjana nje
nazo nezinja ziyayidla imvuthuluka ewetafuleni, kukhona okuzokuthinta ngoba awuzelanga izinja, uzela abantu. Ngizokubuyisela ku-job description yakho unguJesu. Alicimanga ikhandlela. Glory to Jesus. Ngavumi ube nomuntu cisha isibani. Lo namafutha lawo nangathi afuna ukuphela, ukhala kuloya. Lo amafutha nafuna ukuphela, khomba abantu ngemino. Ngaba kukho la ngakhala khona. Uzizele musa. Ithi ngicede. Ungavumi insindiso yakho icishwe ifamily yakho engambulelwanga nensindiso. Baphendule ngenhlonipho, mara yazi ukuthi abambulelwanga. Lemfihlakalo inkulu. Athi uPaula ngisho mina uKristu nebandla. Inkulu le covenant ngoba kwaba kungathi abantu abashadile. Ungavumi. uDavid wazama ntwana abantu. Amen. Ngathi uSathane wathi ngizokukhomba. Uzoba inkosi wena ngelinye ilanga. Ngizokufaka ku-family ezophambana nawe. Ngizokufaka ku-family engasi family minded. Ngizokufaka ku-family abanganaki namakushaya u10 ebusuku ungekho. Ikho noyi1 owarayo ukuthi ngikazukuphi. Ngizokunika ubaba ophilayo maro absent. Kuthi abantwana bakhe baphelele la khona oshodayo. Mara angacabanga ukuthi ukhona oshodayo. Azatshelwe umuntu ovakashile. Kuthi musabantwana bakhe abaphelelanga la Jesu. Besathi by the way. Kunabantwana babizwa ukuthi by the way. Yilona uphuma uyothenga izinto. Uyothengela abayi3 yena umbali ukuthi wesi4. Ukhumbula sowusethilini kuthi by the way. Bese uyahamba uyomthathela ivest. Bathi uNkulunkulu ubhekile. Mehlo kaJehova zulu umhlaba wonke. Ubhekile. Nyangizwa bogogo. Ilomzukulu kuwe by the way. Nawuthola imali ucabanga labazukulu abanamagama. Ngoba by the way kuwe ngathi zonke izinto uzithola ngokuthi by the way. Okunye umthengeli ngoba uyamthengela uthenga ukuthula. But umqaphela by the way. Uyo ngavusa lekhaya. Umqaphela by the way, uyo ngasitastisa. Ukuthi ukuhlala ebukhosini kunjani. Ubhekene noGoliath uDavid. Uyafika umfowabo ifirstborn. Sithi ama-firstborn siwafanise nabantu akudala abakhona ebandleni. Angazi noma si-right noma si-wrong. Nasi-wrong sesiyogotshwa ekhaya. Kuni nakudala wafika ebandleni, you need to be careful ukuthi ofika izolo umtreatha njani. Umkhomba njani izinto. Nakangathi kuwe ngicela ukuyobingelela ubaba. Akekho umuntu usondela kubaba, akekho. Ngoba wena sowucedile ithemu yakho yokusondela, sowuvimba abanye. Kanokhulile uthi ithi ngiyoku-introduce kubaba ngizokushiya naye. Ngoba wena sowuze kaningi kubaba. Ubaba wazi konke kwakho nokuthi uphafa njani, namhla ufake iphi iphafu. Sekayakwazi ubaba. Awudedela abanye.
nama-hairstyle wakho wazi wonke. Uyayazi hairstyle yakho na ukwatile ukuthi uyenza njani. Uyazi nokuthi iphondo na ulibeke la eceleni kusho ukuthini. Interpreter konke ubaba kwakho sekayakwazi. Cool. Glory to Jesus. Ngiwumntwana kaNkulunkulu. Kuni nase ngifuna ukusebenzela uNkulunkulu, ngikhipha igarment yokuba ubishop, igarment yokuba upastor, igarment yokuba evangelist, but igarment yokuba iservant. Ngoba konke lokhu nami ngilwela owami umlilo. Lami ikhandlela ukuthi lingacini. Ungavumi umndeni wakho ongakholwa ucimela isibane. Angisho kuze bangakholwa nje, phela uphuma kibo. Nawe wawungakholwa njengabo. Abakakhona ukwamukela ukuthi wena uthi awusasebenzise ezinye izinto, sowuphila ngoJesu. Kibo kukuthi ukunderstand. Wena utholile inhlanhla kaJeremiah 33 verse 3. Call unto me, I will answer and show you great things. Things that you do not know. I will show you great mysteries. Bona bakafiki kwa mystery. Bona bazi ukuthi wena uyi-1 uyacosha 1,000 yamadimoni. Bona bazi ukuthi ungaphuma ekhaya ungasindiswanga, wathi na ubuya uphelezelwa ama-angels. Abazi bona ukuthi bazi ukuthi kule strat sakini uma bathakathi balicedile ikhaya lakini, benza zonke izinto, bakhafulela ikhaya lakini, bakhesa ikhaya lakini. Abazi ukuthi kusekunawe kuphela odisturb abathakathi. Meanwhile ulinde bona ukuthi bazosindiswa. Ngoba ekhaya kini nishikile ubusuku bonke anibambanga lutho. Nibahambile abaprofeti, nizambile inyanga zodumo, nenzile konke, nathatha nalezinto abathi thatha lento ayinabungozi. Na ufika ekhaya wathola lento inobungozi. Nguwe ngabakhomba uKristu abangamthatha okenangozi. Ngoba ingozi sayibona sonke yamvelela, efaka buhluku efela izono zethu. Glory to Jesus. I feel like preaching. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ingakho kumele ukuthi insindiso yakho ivuke ngenkani, insindiso yakho ibe namandla, insindiso yakho ingasiyenzeli uNkulunkulu ifavor. Namezela uNkulunkulu ifavor. Mbeke njengoba njalo. Uyangiphumelelisa uNkulunkulu. Angiphumeleli uNkulunkulu. Ngijabulile uNkulunkulu, angijabulanga uNkulunkulu, akatshintshi usesenguye. Glory to Jesus. Angiyomfihla phakathi kwesixuku. Angithi nangisemaphathini ngibona ama-castet bese ngithi mina hayi cha bona ngisindisiwe mara ngisindisiwe. Ngisinde njani na? Ungathatha imali yasendlini yokondla umndeni wami, ngathenga amabhodlela ngajabulisa abangani. Abanye babangani babo yilabo abangibetreya, abanye bangisabotaja. Ubona izinto zami zamathenda zingazange zilunge nje, ngalinyazwa ngabantu engabathengela utshwala. Ngicabanga ukuthi they are friends, not knowing that they are fools. Manje ngikuhigher level, ngile phezulu. Izimpi zami zile phezulu. Glory to Jesus. Angisabhekanga phansi ngoba lapha sikuyaphithizela. Ngithola umusa ukubheka phezulu. Ngoba injabulo yethu phezulu, ukuthula kwethu kuphezulu, ukuphumelela kwethu kuphezulu. Athi uDavid engiphakamisa amehlo wami, ngiwaphakamisele intabeni, lapho usizo lwami livela khona. Luvela lami livela phezulu. Ngoba wanqobela izimpi, walenga emthini wohlazo, walengiswa phezulu. Ingakho konke kwami kuphezulu, angisenako kwaphansi. That is why family yami, ngisho yami, ngisho yakho, yami family, ngathi nangisindiswa, ngabatshela ukuthi bakithi bahlulekile. Mina sengithole lo ongumveli inqangi, lo wabakhona, Abraham angabanga khona.
ngithole lo ngeke angijaje kuthi izolo ngekuseni ngithole lo ovula izandla ezimanxeba athi wozani kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo mina ngizoniphumuza. Ngithole lo ekuthina ngifika kuye ngaphumula ngilambile, ngaphumula ngingenasinkwa, ngaphumula ngingenampahla, ngaphumula ngingenamali, ngaphumula ngigula, mara ngamangala ukuthi ngiphumula njani. Kanti unjani lo muntu engiphumula kuye? Sinjalo esifuba engilelekiso, anginamali ngiyagula, mara nginokuthula okumangalisayo ukuthi ngithole inkosi yokuthula, the Prince of Peace, Jesus Christ, Jesus of Nazareth, the mediator, the advocate. Glory to Jesus. Ngavumi umuntu omusha lesibani lesi sicishwe bafana abakutshela ukuthi bakuthanda ukudlula ubabakho, ukuthi ubabakho akanayicathulo ugcoka ama-Crocs, the fact remains esewubabakho. Ngavuma umuntu adelele insindiso yakho ayiqathanise ngokuthi awunabhayisikili. Owale eCalvary akalenganga phakathi kwamabhayisikili naphakathi kwezimoto, walenga phakathi kwezelelelesi. Wayedila nga-anything ezoba i-thief empilweni yakho. Even today, that is why ungalala ungenakuthula, mara ekuseni nawuvuka uvuke nehubo eligqugquzela ukuthula, ngoba lo wayelwela ukuthi wena ube nokuthula. Glory to Jesus. Ngiyamuzwa lo Jesu namhlanje. Ngiyamuzwa lo Jesu. Ngiyamuzwa lo Jesu engimshumayelayo. Ungavumi rejection iyenze ikhandlela lakho liqishwe. Ungavumi ukudelelwa kwenza ikhandlela lakho liqishwe. Ungavumi ukudespiswa kwenza ikhandlela lakho liqishwe. Khiphe endlaleni yabazali bethu. Wangithatha wangibeka la. Wathi hlala la. Wangikhiphe lo bar. Nginganamngani. Ngingenasihlobo, ungana-cellphone, othola i-cellphone, othola i-gift ye-birthday nge-cellphone, acakwe ukuthi akuna-network. Ngamanye amagama noma yini ejabulisayo ayi-benefit. Ibandla likaNkulunkulu lingavumi lesibani isicime. Ibandla lensindiso lingavumi lesibani isicime. Noma kungaflathela abayi-10, flathela abayi-5, flathela abayi-20, bathi lo Jesu akekho, ungavumi. Gcina le khandlela, gcina lesibani sivutha. Asilayitwanga nguwe. Kanti wena uthi uJesu uthini nakathi ukubuya kwendodana yomuntu, nami mina ngikuJesu angikwazi ukuthi ubuya nini. Ubaba ongifihlele uthini? Uthi lo layitela umlilo uzobuya yena azowucima. Woe unto you wena osilayitele. Woe unto you wena self-centered. Woe unto you wena behave ngathi unguNkulunkulu. Awazi awuboni ukuthi siyahamba siyehla. Awuboni ukuthi ngabe walayitelwa nasicima umnikazi owalayita uyebe kazosukuma. Masicima kuyosukuma bani? Qale kisiwe umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Usisiwe umuntu ithemba lakhe likuNkulunkulu. LinguNkulunkulu. Avuma isibani sakho sicishwe ngumuntu. Isho nomuntu othi uyakuthanda. Alukho uthando uzoluthola emntwini odlula uthando lukaJesu. That is why abanye badisappointwa abantu. Umuntu wathi uyakuthanda mara ulibonanga lo luthando. Instead wabona inzondo, but ungavumi. Amen. Bangaka bathathwe estradeni, bafakwe emizini, bathiwa bayashadwa. Nabafika khona emishadweni kwaba yiba bathi. Wasala ungasamazi uJesu. Ungavumi. Jesus. Hallelujah. Jesus. Uyalibona liyaphela musi.
Uyabona ukuthi izikhathi ziyahamba, Yes. but you make sure. Hey. Siyabonga gogo, Hey. ebudaleni bakho usavutha Jesus. noma umzimba wohloka Hallelujah. Jesus. noma sikushisile mara umlilo usekhona. Hallelujah. Hallelujah. Kanti uthi kubangwa yini ngelanga uhlezi kakho ubone kungena umuntu omusha nje athi gogo ngize kuwe nginenkinga enje. Yazi ufunani? Uphethe ikhandlela elifile uzowokhela la kuwe. Jesus. Umoya ingcothe ehamba uyokhela kabusha. Jesus. Kwangathi bonke abogogo basemhlabeni bangangizwa kunenithemba likaNkulunkulu. Hallelujah. Abantu abadlule enhluphekweni manje nina nidlulekiso sinkulu kakhulu. Abantu ababekezela manje nina nibekezele kiko kukhulu kakhulu. So ningaphumelela ukukhanyisela abanye abantu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Kavume, Hallelujah. kavume, Jesus. kavume. Hallelujah. Jesus. Jesus. Kavume, Hallelujah. kavume, Jesus. kavume. Jesus. Ungacompete. Hey. Kanti wayiBhayibheli lithi yena liswayile okunako Yes. bese umshumayeli athi ungafisi inkabi yomunye umuntu. Hallelujah. Awazi ukukhanyiswe yinto. Hey. Awazi ukukhanyiswe bani. Yay. Awazi usizo lakho ulitholaphi. Yay. Yay. Glory to Jesus. Hayi khona. Hallelujah. Hayi khona. Hallelujah. Hayi khona. Jesus. Hallelujah. Ungavuma emsebenzini bayakwazi ukuthi umzalwane. Hey. Ungavumelelanga bathi sicela uthandaze sokhomba ukuthi unamahloni ngalobuzalwane bakho. Yay. Noma ngabe bayisho ngayiphi indlela yokulaya, indlela yokubukisa, nawe bukisa ngoJesu. Amen. Bukisa ukuthi usekhona lo mlilo. Yes. Yes. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Ngavuma impahla cishe lo mlilo. Hallelujah. Ngavuma ama status abulale lo mlilo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngathi ngakhuluma novangelayo ukuthi sowuphumile wayovangela imiphefumulo eyi-20. Wabona ngathi kwamkele oyi-1. Hey. Ungakhathazeki. Jesus. Le 19 imbewu iwile. Yes. uNkulunkulu owaziyo ngale mbewu. Yes. Yes. Ngafuna ukubongwa ngabantu. Yenza Jesus. umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Yes. Wangathi ngakhuluma nabafundisi, uri mfundisi la ukhona, mvangeli la ukhona, la usebenzela amazulu khona, ungavumi licime leli. Jesus. Isho noma ngelilanga sowushumayele samo washumayela basizakala abantu, bathola ama breakthrough abantu, wena kwakho kwama kwathi nsi. Hey. Yazi ukuthi ukhona owalayita la. Hey. Indaba izobonwa iluya. Jesus. Angiyoyenza amaplan, angiyofuna ubufakazi bamanga bokumphakamisa. Noma mina ngingamphakamisa, ngimthole vela phakeme. Jesus. Akuna faith engimenzela yona. Yes, Lord. Omdala wensuku. Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Jesus. Yes. Glory to Jesus. Hallelujah. Ungavumi, uyangizwa? Oh, yes. Ungavumi. Yes, Lord. Masithi ungavumi, sisho ukuthi nakubisa ukuthi ubaleke, ubaleke. Hallelujah. Ungavumi. Jesus. Yazi why ungamelanga uvume? Ukuthi wavuma kucishwe. Yebo igrace ikhona. Amen. But angeke kusafana nakuqala. Hey. Ngoba uzobulimazelo walayita. You. Yes. Yena kayo give up, uzobuya kulayithela. Hey. But ungavumi. Jesus. Ungavumi kumnikeza imisebenzi unnecessary. Hallelujah. Yazi yena ulindeni. Ulinde uvuthe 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 kuze kufike ekugcineni. Yes. Yes. Jesus. Glory to Jesus. Jesus. Uma sekuvuthile kwafika ekugcineni konke lokho kusala la. Uyakubona musa. Bese abadala bayakuthatha. Abomama Abigail bathi benza ivaskeri. Hey.
vuma uNkulunkulu akusebenzise uzube ivaskers yabanye abantu Yes. la kungana vaselina khona kungene wena. Yes. Glory to Jesus. Hallelujah. La kungana gcobo khona kungene wena. Jesus. Mina ngiyaziswa yazi. Hallelujah. Ngiyaziswa. Jesus. Ngiyayizwa le ndaba. Hallelujah. Ungavumi. Hallelujah. Jesus. Jesus. Yabona la sizilayitele khona. Kuthiwa sambeni siyothandaza. Hey. Nakufika emthandazweni asinamthandazo musi. Hey. Sikhuluma ngamagama abantu. Hey. Izwile. Hey. Nizwile ukuthi kaba nakusimnandi. Yo. Esela kubumnandi la. Yo, Nkosi. Amen. Bumnandi nabahamba mabahambe. Sizokhuleka. Hallelujah. Sizofuna inkosi. Hey. Sizofuna ubuso benkosi. Hallelujah. Jesus. Seniya understand Hallelujah. why teaching yam always ithi never ukhulume ngomuntu obiziwe. Hey. Yeah. So understand why? Hallelujah. Ukuthi kuze kukhanye khona ozilo. Mm. But at the same time for your protection never ukhulume ngomuntu ozibizile. Hey. Angisho uzibizile. Hey. Mara wena ubona umlilo angisho. Yes. Ukuze ube protected. Ukhulume ngawo. Hey. Yazi nawufuna ukusayiveka ukuthi ukhulume ngamagama abantu. Ubusebenzisa le English. Bengiyisebenzise likhanyisweni. Ngithi my heart is too noble for hatred. Hey. Yes. Niyangizwa nawe. My Hallelujah. heart is too noble for. For hatred. Ngamanye amagama ngithi lento le hayi expensive. Amen. Angikwazi ukudlala ngayo ngingcolise nje. Hallelujah. Okugcola kwenhliziyo lo uyaphumise. Yes. Awufuni ukuphuma okurong la Hey. ngoba ngigcinela. Hallelujah. Ngavuma. Amen. Ulwandle lwababona umfule Jordan lewababona begcwele nkazimulo phakathi kwa uJehova lwafu kulwandle nofula wahlele muva begcwele nkazimulo phakathi kwa uJehova. Yagcwala inkazimulo ebafaneni abathathu bamaHebheru. Hey. Bagabisela uNebukadnezar ebethuse ngomlilo ukuthi uzawuphinda 7 times. Hey. Kwathi lo 7 siyamazi i-perfection yasekhaya ezulwini. I-mathematics yasekhaya ezulwini. Wena wazi thina sibhekeza le. Okwesibili lo mlilo sithusa ngawo siuphethe nathi. Siyavutha nathi. Sivuthela inkosi nathi. Wabafaka uNebukadnezar emlilweni. Wavuka ekuseni amagawuni. Ibhande lamagawuni liyaziwele ethukile uNebukadnezar kwancipha ngisho nomkhaba. Glory to Jesus. Eloka ethamehlo ethi I pray in the name of Jesus. Ukuthi ngelilanga izitha zakho ziyangutha amehlo. Glory to Jesus. Zingakholwa ukuthi nguwe lo. Hayi ngoba wena ugabisa ngoba uNkulunkulu edemonstrate ngawe ukuthi umlilo engubeke kuwe ngewugcinile ngoNkulunkulu. Glory to Jesus. Hlalani phansi ngiyabonga.